Kulukudu, kusenguye uqhawekazi umafuza afulele njengeflemvula uma vula inkungu kuvela ilanga. Angihambi-ke ngedwa namanje kepha ngiphethe inkondlo ka-FF Mbatha ethi kudla fumuka kudle silaza. Njengoba-ke ngiye ngachaza nasekuqaleni ukuthi kubalulekile ukuthi umfundi azi kuqala ukuthi isihloko senkondlo sisho ukuthini ukuze ezothi engena vele enkondleni usenalo ilontuzane ulwazi oluncane ukuthi kahle kahle inkondlo ngabe ikhuluma ngani. Isihloko-ke sa-FF Mbatha lana sithi kudla fumuka kudle silaza. Lokho kusho ukuthi ukufa kuthatha omncane kuthathe omdala. Ukufa kuthatha omncane kuthathe omdala. Akukhethi umncane mase kufikile kuyakuthatha, umdala uma sekufuna kuyakuthatha. Ngakho kudla fumuka kudle silaza. Ake singene-ke kuyona-ke inkondlo kaMbatha sizwe ukuthi uMbatha uthi kudla fumuka kudle silaza uma ngabe kwenze njani asambeni-ke. Sinizwa kahle zikhulumi nithi asesule izinyembezi ezigelezayo sikushaya indivu kubalisa kwenhliziyo sikholwe singakholwa yiqiniso umfowethu selifulathele elakwamhlaba. Siyanizwa zikhulumi nithi asigwinyitshe singemfula silalele usizi lusijijimeza ngemicibisholo yezinhlungu. Bekufanele yini ukufa kumakhele uzungu kancane kancane kumcathamele kumholele ophathe engazelele kumbhozomele kumjuqa. Bekufanele yini ukufa kusine kuzibethele iminjunju idlale ngaye izinhlungu zichachase kuye ubuhlungu bube buhlungu kabuhlungu. Bekufanele yini impophoma yezinyembezi igobhoze ithandala lezinyembezi ligeleze njalo lemuke nempilo impilo kungukuphela kwayo. Bekufanele yini injabulo nezifiso kungafezeki ukufa kumhlwithe ngesidlozana kufa unanembeza ngokudla fumuka udle silaza. Siyanizwa baduduzi nithi asigwinyitshe sixole nithi lena yingoma mtshelekwana akukhethi ibala nanyaka kudla fumuka kudle silaza. Ngiyamuzwa uMbatha lana ukhuluma ngesimo esibuhlungu, ukhuluma ngokufa. Ukufa abafundi kuyinto engajwayeleki. Ukufa akusoze kwajwayeleka ngoba uma ulahlekelwe ilunga lomndeni wakho uyaye ukhale ukhihle sikanandi ngoba usuke ulahlekelwe umuntu onjani omthandayo ngenhliziyo yakho yonke. Ngakho-ke uthi kuthina uMbatha asikhumbule ukuthi ufa akukhethiki kudla fumuka kudle silaza. Lokho kusho ukuthi ukufa kuthatha omncane kuthathe nomdala. Akukhethi iminyaka, akukhethi nabala, kodwa kuthatha konke. Hayi, ngiyamuzwa uMbatha. Yabona ukufa kuyinto ebuhlungu uma uzoshiwa ilunga lomndeni noma uzoshiwa umuntu omthandayo. Ungese uphinde umbone sekosala sekunomlando wakhe ukuthi kwakukhona ubani. Kudla fumuka kudle silaza. Akukhethi kuthatha omncane kuthatha omdala. Asibhekeni-ke lapha kwistanza sizwe ukuthi uMbatha uthini kuthina. Sinizwa kahle zikhulumi nithi asesule izinyembezi ezigelezayo sikushaya indivu kubalisa kwenhliziyo sikholwe singakholwa yiqiniso umfowethu selifulathele lakwamhlaba. Othi ngiyanizwa bakhulumi angithi makushoniwe ke kube khona abantu abazofika baletha amazwi enduduzo bezothi ndudu sizoniduduza ngokuhanjelwa isihlobo senu
Ngakho ngiyanizwa, nizosiduduza. Nikhulumile yonke into. Nathi asesula izinyembezi esizikhalayo. Nithi asikushaya indivu ukubalisa kwenhliziyo. Angeke sikwazi ukukuziba ukubalisa kwenhliziyo zethu ngoba sihanjelwe yilunga lomndeni wethu. Sihanjelwe ihlobo sethu esisithandayo. Ngakho ngeke sikwazi ukukushaya indiva sikuzibe ukuthi sihanjelwe lana, sishonelwe. Sikholwe singakholwa yiqiniso. Iqiniso leli nangu mfowethu ulele uselifulathele elakamhlaba. Akasekho, useshonile, useshiyile. Iqiniso akasekho emhlabeni. Kodwa wena uzothi kimina dudu angesula izinyembezi ezigelezayo. Kanjani ngoba umfowethu lana osethuli manje oselele kobandayo. Kusho uMbatha. Sedlule siye kwistanza sesibili. Uthi siyanizwa-ke ezikhulumi. Nithi asigwinyitshe singemfula. Silalele lolu sizi lusijijimiza ngemicibisholo yezinhlungu. Uthi ngiyanizwa bakhulumi, niyakhuluma. Niyasina niyadedelana ngeenkulumo. Nizosiduduza, nizothi dudu. Nithi asigwinyitshe singemfula, nithi asiqinisele, sibe nesibindi. Ngeke sikwazi ukuthi siqinisele. Silahlekelwe. Sisosizini, lolu sizi luhlaba kabuhlungu. Lifana nesikhali esiwumcibisho lesisigwaze enhliziyweni yasizwisa ubuhlungu. Ubuhlungu ukuthi sihanjelwe ihlobo sethu. Shonile umfowethu. Uselifulathele la kwamhlaba. Lokho kusho ukuthi useshonile. Lokho akuseyushintsha. Izinkulumo zena ngeke zize zikushintshe lokho ukuthi umfowethu akasekho, useshonile. Stanza sesithathu. Bekufanele yini ukufa kumakhela uzungu? Kancane kancane kuyamcathamela. Kumcathamela kumholele ophansi, engazalele kumbhozomele. Uyabuza lana umbhali yabuza imbongi ithi imani, ngibuza ukuthi mina bekufanele yini ukufa kumakhela uzungu? Kumbophela amanqine enyathi. Kuhlele ukuthi kuzomthatha kanjani. Kancane kancane. Kuza kancane kancane. Kuyamcathamela ngoba kufuna ukumholela ophansi, kufuna ukumfaka enkingeni. Kuthe engalindelanga, engazelele, kuvele kumbhozomele, kumjuqe, kumbhozomele, kumbambe ngamandla, agule kakhulu. Kuvele kumjuqa avelafe. Bekufanele yini ukufa kwenze njalo kumcathamele umfowethu? Bekufanele kumakhela uzungu, kumhlelele ukuthi kuzomthatha kanjani? Ngakho ngiyanizwa zikhulumi, niyakhuluma, mina nginizwa kahle. Umfowethu lona uselifulathele la kwamhlaba. Angeke ngikwazi ukukushintsha ngikushaya indiva ukubalisa kwenhliziyo. Umfowethu lona esikhuluma ngaye. Bekufanele yini ukufa kusine kuzibethele kuyena? Iminjunju idlale ngaye, izinhlungu zichachase kuye. Ubuhlungu bube buhlungu kabuhlungu. Uthi bekufanele yini ukufa kusine kuzibethele? Iminjunju idlale ngaye, izinhlungu zichachase kuye. Uyabuza imibuzo yakhe engadingi izimpendulo. Uthi bekufanele yini ukufa kusine kuzibethele? Kuzenzele emzimbeni wakhe. Bekuzenzela ngendlela okuyithandayo. Iminjunju idlale ngaye, izinhlungu kube buhlungu kabuhlungu. Ngenkathi ezwa ubuhlungu, lo buhlungu bebuba buhlungu, umuntu uyagula, uyagqirha, uyakhala. Kubuhlungu ngoba uzwa ini? Izinhlungu ziyazichanasela kuye emzimbeni wakhe, zenza umathanda. Bekufanele yini kwenze njalo ngempela ukufa kanti kumfowethu? Bekufanele yini impophoma yezinyembezi igobhoza? Angithi ngale nkathi ezwa inhlungu uyakhala. Inyembezi ziyagobhoza kogulayo.
uyakhala uzwa ini ubuhlungu, iy'nyembezi seziphenduka ithantala, lezi nyembezi ezigeleza seziphenduka ichibi lamanzi. Iy'nyembezi zakhe ngoba manje ukhaliswa yilezi iy'nhlungu. Heyibo, kubuhlungu ukugula komuntu. Uthi bekufanele yini iy'nyembezi zakhe ziphenduke ithantala ligeleze njalo bese egcineni limuka nempilo yakhe. Impilo kungukuphela kwayo. Bekufanele yini injabulo nezifiso kungafezeki, ukufa kumhlwithe ngesidlozana. Kufa awunanembeza, ngokudla fomuka udle silaza. Uthi bekufanele yini injabulo nezifiso zakhe angakufezi, ngoba ube nezifiso ezinhle akade efisa ukuzenza empilweni yakhe, kodwa manje ngoba ukufa sekufikile kwamhlwitha, angeke asakwazi ukufezekisa ini amaphupho kanye nezifiso zakhe, ngoba ukufa sekumhlwithile, kumthathe ngesihluku, kwamthatha ngesidlozana, kwamthatha singalindele. Kufa awunanembeza, yazi ngendlela ongenanembeza, awunandaba. Wena kufa awunabo ubuntu, awunalo uzwelo, awunendaba. Ngokudla fumuka udle silaza, awunendaba. Uthathe omncane wena kufa, uthathe omdala. Ngakho siyanizwa baduduzi, hayi ngiyanizwa nizothi dudu. Nithi asigwinye sixola, siqinisele mase siyaxola ngoba vele akasekho. Nithi lena yingoma mtshelekwane, nithi lento ukufa kufikela noma ubani, namhlanje kule khaya, kusasa ikomunye umuzi, ngakusasa ikamakhelwane. Ingakho bethi ukufa kuyingoma mtshelekwane. Bathi akukhethi bala nanyaka, akukhethi ukuthi unsundu noma umhlophe, akukhethi ukuthi uneminyaka emingaki, kodwa kona kudla fumuka kudle silaza. Ayi madondo, usikhumbuza isikhathi esinzima lana ukufa. Uyasikhumbuza umadondo bakithi lana uthi kufa kudla fumuka kudle silaza. Uthi umbatha lana inhliziyo yakhe iphatheke kabuhlungu, ngoba ushwinele isihlobo sakhe akade esithanda kakhulu. Hambile umfowabo, useliflathele ela kwamhlaba. Ngeke futhi kukushintshe lokho. Iy'nkulumo zabaduduzi angeke kubuyise impilo yamfowethu. Yebo, iqiniso nangulele. Kubuhlungu, iy'nhliziyo zethu ziyabalisa. Sihanjelwe ilunga lomndeni. Sihanjelwe umuntu ebesimkhonzile, besimthanda kakhulu. Le nkondlo inokubalisa. Le nkondlo inomoya wosizi, ngoba isimo asikho sihle, kufiwe, kushoniwe. Yingakho-ke uhlobo lwayo le nkondlo sizothi i-elegy. I-elegy bafundi, inkondlo ekhuluma ngokufa. I-elegy inkondlo ekhuluma ngokufa. Ngakho le nkondlo kaMbatha i-elegy ngoba ikhuluma ngani? Ngokufa. Siyathola lana imbongi iyabalisa, ikhathazekile ngokuhanjelwa umfowabo emva kokugula kabuhlungu, iy'nhlungu zizichanasele emzimbeni wakhe. Ngakho uzwakalisa imizwa yakhe ngokufa kanye nokugula kabuhlungu kwesihlobo sakhe noma komfowabo. Akamnandi emoyeni, ukhathazekile, unembuzo eminingi uthi bekufanele yini ukufa kwenze ngale ndlela okwenze ngayo empilweni kamfowabo. Bekufanele yini ukufa kungabe kusamlinda afeze noma izifiso zakhe umfowethu, kuvele kumbhozomele, kumhlwithe kanjalo nje, kube sekuphela kanjalo. Kufa unanembeza, yazi wena kufa unamahloni, wena kufa unandaba, wena kufa awukhethi. Ngokudla fumuka udle silaza. Indikimba-ke yayo le nkondlo, okuwumongo wayo inkondlo, yayo yonke into imbongi ekhuluma ngayo ngegama elilodwa kule nkondlo, ukufa.
ukhuluma kahle kahle ngokufa, ukuthi ukufa akujwayeleki. Uma kufe umuntu noma ilunga lomndeni akubi mnandi, siyakhala, siyabalisa, kubuhlungu ngoba umuntu usuke sengasekho emhlabeni, sesingesuphinde futhi simbone. Ngakho-ke indikimba yalenkondlo ukufa. Umyalezo esiwudluliselwa umbatha-ke. Umyalezo esiwutshela umbatha ukuthi asikhumbuleni noma singakhohlwa ukuthi ukufa akukhethi, kuthatha omncane, kuthatha omdala, akuyinabala futhi akuyingamnyaka. Ngakho kahlale silindile ngoba ukufa kukhona futhi akukhethi, kudla fumuka kudle silaza. Isigqi sayo-ke lenkondlo siyanensa, siyanensa. Yindaba sinense ngoba umbhali noma imbongi isosizini ikhathazekile, akekho esimeni sokujabula, usosizini. Yingakho ezokhuluma ngesigqi esinensayo. Siyanensa ngoba imbongi lana ikhuluma ngesimo esingesimnandi sokushonelwa umfowabo. Kanti futhi nemigqa eminingi yayo lenkondlo inezimpawu zokuloba ekugcineni, okwenza-ke nesigqi sayo sinense. Ithoni bafundi, ithoni, uyazi nawe uma ngabe makushoniwe ekhaya kini akukhulunyelwa phezulu ngoba nisuke nikhathazekile, nisosizini ngoba nihanjelwe ilunga lomndeni. Ithoni iyashintsha, akumenyezwa, akuphapha, kodwa ithoni yakho kuba eyokuzotha ngoba ukhathazekile, usosizini, ushonelwe ilunga lomndeni wakho, uhanjelwe isihlobo sakho, uhanjelwe othandiweyo wakho. Ngakho ithoni-ke yale nkondlo eyokukhathazeka ngokungazi ukuthi kungani isihlobo sayo lembongi sihlukunyezwe kangaka ukufa ngaphambi kokuba ukufa kumthathe kudlule naye emhlabeni. Yindaba uqale ukufa kwasina kwazibethela kumfowethu kwazenzela. Bekufanele yini ukufa kwenze kanjalo kumfowethu kukuphela kwakhe? Hayi, ngoba kufa awunanembeza, kufa awunamahloni, awunandaba. Ngokudla fumuka udle silaza, wena uthathe omncane uthathe nomdala. Umoya wenkondlo kuzoba umoya wokukhathazeka noma umoya wosizi. Umoya wokukhathazeka, sikhathazekile, sisosizini, umoya wosizi ngoba lana sihanjelwe isihlobo sethu sishonelwe. Ngeke sikwazi ukujabula sishonelwe. Ingakho imimoya izokwehla, ingakho ithoni kuzobe yokukhathazeka, umoya kube wosizi noma ukukhathazeka. Kudla fumuka kudle silaza, ukufa kukhethi, kuthatha omncane kuthathe omdala. Ngiyabonga.